Hello, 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 hello. Sanibonani. Ah, okay. Sanibona grade 12, ulolona wazondi. So namhlanje-ke siqala ngokwenza i-life sciences u-grade 12. Kwabanye kuzoba njenge-revision, abanye abaka-understand-i kahle. Ama-processes anzima, ama-diagrams awalebhelisheki, ama-diagrams awa-understand-eki ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Sonke-ke le nto nje sizoyichaza ngesiZulu. Yeah, okay. So yonke lento lana sichaza ngesiZulu. Yeah, ngizoshare iskrini for incwadi le textbook. So anginayo incwadi like i-hard copy, so ngizosebenzisa lokho, and I'm sure iskrini siyabonakala, like, yeah. Okay, so incwadi engiyisebenzisayo-ke nayi, I also have ama-notes lana nala esayidini lami. Okay, so nayi incwadi. Nanombana ngayibheka online. Okay, so i-topic yethu yokuqala or i-chapter yokuqala, it's i-DNA, i-code of life, ne? Okay, so there's no need to sichaza ukuthi in life sciences. Wonke umuntu yazi ukuthi in life sciences, noma singeke sichaze kahle hle siyazi kodwa ukuthi i-life sciences ikhuluma nge-life. Ikhuluma nge-life nje, phila, yabo. Yeah, kufana nokuthi biology, khuluma ngokuphila. Okay, so nazi izinto esizobheka, i-DNA, ukuthi i-nucleic acid itholakala kuphi nakuphi, i-structure sayo, yenzani, isiza ngani, nje konke, yabo. Okay, nokuthi nje abantu ama-scientist ayenza kanjani ngalo ndlela sizobona phambili. Okay, so sishaya ngani ngesiZulu nayiki. DNA, the code of life. I think ibonakala kangconywana kanje. Okay, so kwi-introduction yethu-ke basitshela nje ukuthi i-DNA ikhona kuna wonke umuntu, wonke ama-living organisms, ama-plants, nama-animals, okuwukuthi-ke abantu bama-animals. So sina i-DNA thina, thola ey'ndaweni ey'ningi i-DNA emntwini, fana nasesihlahleni or i-plant or i-flower, nakhona i-DNA ikhona, yabo. Kuphinde futhi kube nento ethiwa-ke ebizwa ngo-RNA, i-ribo, i-nucleic acid nayo njengo-DNA, but umehluko kuyona ukuthini, yona ibizwa ngo-ribonucleic acid and i-DNA i-deoxyribonucleic acid. So as sihamba isikhathi sizofunda futhi ukuthi indawo omunye u-RNA, indawo omunye u-DNA. Alright, so i-DNA-ke sizobona nje ukuthi isebenza kanjani emzimbeni womuntu, isempilweni yakhe nje, ukuphila kwakhe konke, ukuthi yini ngale DNA le, yini ngale DNA, why kuthiwa i-code of ini, of life. Okay, so wena ngesikhathi ufunda-ke u-grade 10 ufundile wabona ukuthi kunento ebizwa ngamaseli, kwathiwa hayi bo, amaseli are the smallest unit of ntontontoni, i-structure, baku-confuse bathi idwebe i-structure kwakuningi kanje kanjaya, walebhela, lungile. Okay, so ama-cells siyazi sahlukene kabili. Uma uyibuka ngale ndlela esesithombeni, khona eyama-humans or ama-animals, kube khona neyama-plants. Umehluko phakathi kwawo uthinta ama-organelles ne-structure sakhona. So kwiseli yethu thina esabantu asinayo i-cell wall, and then kuma-plants ikhona i-cell wall. Nokunye-ke kumehluko ukuthi akubalulekile njengamanje. Into ebalulekile njengamanje ukuthi-ke ihlangana manje i-cell ne-DNA, because thina sithe sikhuluma nge-DNA. Okay, i-DNA akuwona nje u-ribonucleic acid or sithi nje nucleic acid, sishilo ukuthi kuthini, i-code of life. Ku-DNA ila uthola khona ama-genes, la uthola khona i-genetic material, lento eyakha wena, lento ukuthi uma uhlangana nabantu emgaqweni bathi hawu wazofana nobani, ukuthi bani bani wazofana nobani.
Mhlampe yibali liwukuthi, i-height noma yonke leyo yinto iqala nje lapha. Sibheke nje lapha ku-DNA. So-ke i-DNA kuma-cells wonke eyomuntu noma eyama-plant, animal or plant, siyithola kwi-organelle ebizwa nge-nucleus. So ngaphakathi-ke kwi-nucleus la sithola khona i-DNA yethu. So sisazofunda ukuthi-ke siyithola kanjani, makwenzenjani, uyibona ngani, kanjalo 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 kanjalo, nokuthi istorishwe ngandlela yini, yabo? Because nalapho futhi kufike kube nomehluko. Okay. So lana-ke bakutshela nge-cytoplasm. Cytoplasm ileya jelly-like substance ngizothini, equkethe wonke ama-organs, ama-organelles ngaphakathi kwi-cell. And then ama-ribosomes ila kwenzeka khona ama-proteins. But thina napho vele sifocus khona kwi-nucleus yethu, ne? I-nucleus inento ebizwa nge-nuclear envelope, ne? Kusho ukuthi ivalekile, yabo? I-nucleus njengoba uyibona iyibhola la, ivalekile, and then ibe ney'mbobo mbobo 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 esizibiza ngama-nuclear pores. Then sibe ne-nucleoplasm, iyafana ne-cytoplasm, nayo i-jelly-like substance le la kuhlala khona i-nucleus. Yabo, like hhayi ukuthi i-nucleus isemoyeni nje iyazintantela nje, nayi i-nucleus. Hhayi ukuthi isemoyeni nje iyazintantela. I-nucleus i-around, ngizothini, iphakathi nendawo yona, then la around yona kukhonani i-nucleoplasm, yabona? It's like ngizothini, it's like mhlambe usendishini enamanzi, yabo? I-nucleoplasm ikila womanzi, njengoba wena usendishini, then-ke amanzi lawo it's like ayi-nucleoplasm, but wamanje ewujeli like, yabo? Engewona i-liquid, but eyinto nje eyi-gel, yayibona le nto le, yeah. And then i-nuclear membrane iyona le eyi-nuclear envelope. So sometimes ungathi nuclear membrane, sometimes ungathi nuclear envelope. Siyibiza nge-envelope because uyazi nawo envelope, uthatha incwadi ifake envelopini uyivalele ngaphakathi, i-safe ngaphakathi, ivaleleke, yonke into iqoqene, akuyile nale, yonke into iqoqene. I-DNA yakho ihlala lapho-ke, sithi ihlala kwi-nucleus, la itholakala khona kodwa kakhulu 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 ikwi-nucleus. So basically ungasho ukuthi itholakala vele kuphi? Kwi-nucleus, uqedile lapho. So-ke naku-ke, ya, i-nuclear membrane yakho iyona le ivalayo, yabo? I-membrane yini ivalayo, then i-nucleoplasm ileya substance leya ikhona like everywhere kwi-nucleus yakho. Then kwi-nucleus-ke ila uthola khona ama-free nucleotide bases wakho, yonke leyo into leyo. So uma bekhuluma la ngama-chromatin networks, ama-chromatin networks yiwo lawa ayiy'ntambo ey'ningi iy'ntambo ey'ningi ezinde, ezithwistene, ezirolene, ezigoqene, zinjeyaya zinjeyaya. Uzithola nazo ngaphakathi kwi-nucleus, ne? Uzithola ngaphakathi kwi-nucleus. Yonke lento le engaphakathi kwi-nucleus sike sithi thina uthola i-DNA kuyona, okay? Kodwa kahle kahle i-DNA mangathiwa nje extractor or ikhiphe ngale ndlela la uzoyithola khona ikuma-chromatin network akho atholakala kwi-nucleoplasm nawo, njengoba ne-nucleus uyithola kuphi? Kwilokhuzana, uyithola yes, kwi-nucleoplasm. So ama-free nucleotide sisazofunda-ke ngawo ukuthi yini ama-nucleotide bases, kuhlangana kanjani, kwenzeka kanjani, size sofoma u-ribosome, ne? Yeah. Okay. So imonoma i-building block, ama-nucleotides kahle kahle ayi-building block. Okay, sizobona ukuthi sebenza kanjani. Ama-nucleotide ayi-building block ye-DNA
ne-RNA kahle kahle. Ama-nucleotides afana ney'tini or afana nama-blocks ahlanganayo abe maningi ayabo kanjalo kanjalo kanjalo, then asifomele inike i-DNA yabo ne-RNA. Okay, so i-nucleotide yakho-ke nayi-ke wena ama-nucleotides akho ayahlangana abe maningi akwakhele i-strand, aphinde aphinde futhi akwakhele esinye i-strand. Lezo y'strand sey'hlangene-ke bese kufomeka i-DNA. But kubuyele emuva, i-nucleotide yakhiwa i-phosphate group, yakhiwe i-sugar molecule, iphinde yakhiwe i-nitrogenous base, ne? Yakhiwe i-nitrogenous base. So i-nucleotide iwumakhi, iyona esakhela ini, esakhela i-DNA, yabo, iyistin. Once kuba ne-chain, once amaningi, then yeah. Yeah, okay. So iyo i-nucleotide kahle kahle, njoba iyodwa kanje, like ayikwazi ukuthi isakhele i-DNA, so you need like ukuthi ibe ningi, kumele ukuthi ibe ningi and yinde kakhulu, like kude kakhulu ukuze kufomele a single strand nesinye futhi strand kwenza u-DNA, yabo. Okay. I-DNA yakho, deoxyribonucleic acid. So la bayakuchazela ukuthi i-DNA yini, i-deoxyribonucleic acid eyenziwa yini, ama-nucleotides. Ukusho ukuthi ama-nucleotides amaningi ayakhiwa nje i-phosphate group, i-sugar molecule, ne-nitrogenous base kuphela. Kepha yenziwa ushukela abaningi, uphosphate abaningi, kanye nama-nitrogenous bases amaningi. And ikubona nitrogenous bases asuke ezoba maningi, asuke ezoba i-chain, ahlukene ama-bases. Sino-adenine, sino-thymine, siphinde sibe nobani, u-guanine, then u-cytosine, right? Baphindela basitshela ukuthi i-DNA it carries i-genetic code for i-protein synthesis. Ukusho ukuthi iyona ephethe i-genetic code, lesizoyisebenzisa thina ukuze sizokwazi, umzimba wethu lozoyisebenzisa ukuthi ukwazi ukuthi uzakhele ini, ama-protein. Ama-protein abalulekile kakhulu-ke emzimbeni wakho. I-nuclear DNA, njengoba specific la ukuthi i-nuclear DNA, it is found kwi-nucleus. Ba-specific ukuthi i-nuclear DNA, because i-DNA kwi-cell ayitholakali kwi-nucleus kuphela, yabo, ayitholakali kwi-nucleus kuphela. Laba ba-specific kodwa-ke, yabo, because i-nucleus njengoba bengishilo kule page elingenhla ukuthi itholakala kwi-chromatin network, ne? Le esikhuluma ngayo thina, ne? Le esikhuluma ngayo itholakala kwi-chromatin network ekwi-nucleus, so bazogxila kuyona. Le enye ukuthi itholakala kuphi nakuphi kwamanye ama-parts sobe sikhulume ngayo, laba specific ukuthi iya kwi-nucleus, ne? Okay, so leli gama lelika-hereditary lisazophinde livele futhi, ne? Lisazophinde livele. Extra nuclear DNA found outside of the nucleus, mitochondrial, and i-chloroplastic membrane. Okay. Ngithe babe specific ngo-nuclear DNA, ukuthi i-DNA sithola kwini, kuma-chromatin network, kwi-nucleus. Sebethi extra nuclear, le esingaphandle njengoba bengishilo ukuthi i-DNA asiyitholi kwi-nucleus kuphela, kodwa iyatholakala nani, nakwi-mitochondria, iphinde itholakale nakwi-chloroplast. Kambe thina sinayo i-chloroplast, sabantu, siyilwane? Cha, asinayo. Okusho ukuthi thina kuma-cells ethu i-DNA siyithola endaweni ezimbili kuphela, okuyini, okuyi-mitochondria ne-nucleus. Okusho ukuthi kuma-plants itholakala endaweni ezingaki, eziwu-3. Angazi-ke uma ukuthi wena wazi ukuthi ama-humans ane-chloroplast, shuthi ngingayiseki. Okay, so
okubalulekile futhi ofanele ukuthi ukwazi for yonke le nto nje, kufanele ukuthi ukwazi ukuthi i-DNA ine-structure sayo esi-unique, esi-different, asikho complicated. And njengoba size sibe ulo double helix, njengoba kusho ukuthi it's the shape of i-DNA. Sibu-double helix ngenxa yokuthi sihlanganiswe iy'trendi ezimbili. Lezi iy'trendi ezimbili ziyahlangana ndawonye, zakhe into ende ngale ndlela le. Okuyi-DNA yakho-ke leyo-ke. Hlanganisa iy'trendi ey'mbili, ibe nje u-double helix, ingoba ney'trendi ey'mbili ezihlanganayo. Bese kube ngazuthi ziyatwistana kanje, yabona zibe ne-helical or helical. It's helical shape, yeah. So, uma ubuza nge-shape ye-DNA, is either double helix or it's a helical, yeah. It's a helical shape, ne? Okay. So, and then ke la lokhu kwe-hereditary, ngithe kona sisazophinde futhi lokhu sibuyele kona. Kodwa kuyilento ebekade ngisho ekuqaleni ukuthi sometimes ukuzibuza ukuthi ayibo, why ngifane kangaka nomama? Why ngifane kangaka nobaba? Why ngifane nogogo? Why ngingafani nogogo vele? Why ngingafani noma ekubeni uyangizala yini eyenza lokho? Yabo. Why mhlambe kuyizandla kuphela, yonke leyo into leyo. Futhi-ke sisazodlula futhi nakhona konke lokhu kube kuningi. But mina uyangena la ngoba uma uyokwenza i-DNA testing, mhlambe paternity test, usuke utesta i-DNA nalapho. Ufuna ukuzibona ukuthi okay, ingabe uma wakho ngempela yini lo? Ngabe ubaba wakho ngempela yini lo? Mhlambe ingabe ubhuti wakho yini lo? Obvious uma kubhuti wakho ngeke u-100%. But ama-DNA yena azosho ukuthi hayi man, there's something efanayo la. So yeah, ubhuti wami lo, or usisi wami, or umzala, yabona sishare isayidi elilodwa kanjalo kanjalo kanjalo. Sisazofika khona konke lokho. So naku okunye-ke mayelana ne-history ye-DNA, ukuthi i-DNA njengoba sesazi ngokuthi nje hayibo kunento ethiwa i-DNA kusukelephi, ubani lo wayebhizi kangaka lekufundulelana nalento yo-DNA. Nakhona bazi ngani ukuthi iy'trendi ey'mbili, like iy'ncwadi zikuthathelaphi lokho. Okay, so i-history nyana le angifuni futhi ukuthi ngizogxila kuyona. If ungayithola le ncwadi le engiyisebenzisayo, ungangena ku-YouTube and then check nge-past. Usually there's only like one question ezokubuza ngale nto le. Either kubuza ukuthi ubani wayidiscoverisha, ubani owawina i-Nobel Prize, or wawathola i-credit, or ibuze ngamagama alabo bantu labo. So wena nje yabo ngeke ngize ngikufundele lento, uzozifundela and then like uzo-check-a i-link le engenzansi, uzo-check i-link le engenzansi, uhambe uyifunda uyi-understand leyo into leyo. Yeah. Okay, so we have i-location of i-DNA. I hope this thing iyabonakala. Okay, we have the location of any i-DNA. Okay. Obvious uzozibuza-ke i-DNA how ikuphi nendawo. Simple, sesikwenzile sesikhulumile ngalokho, itholakala kuma-cells. Bese ukuthi-ke kuthiwa i-DNA is found in 2 locations in a cell. Bakhuluma ngobani-ke lapho-ke? Bakhuluma ngathi mebethi is found ey'ndaweni ey'mbili, ne? Is found ey'ndaweni ezimbili, okuyi-mitochondria ne-chloroplast. Uthini? Kuma-plants itholakala ey'ndaweni ezingaki? Eziwu-3, right? Isikhathi esiningi-ke njengoba mostly in the nucleus of a cell, thina nje isikhathi esiningi iyona ndawo esiyithagethayo, iyona ndawo esikhuluma ngayo masikhuluma nge-DNA. The first thing uyicabangayo wena i-nucleus, yabona, ngenxa yalawo ma-chromatin network, yabo laya uyazi ukuthi itholakala lapho. So la sebeyakutshela ukuthi-ke okay, so a small amount of yona is found outside i-nucleus, okuyile ndawo lezi ey'mbili, i-chloroplast nani ne-mitochondria, yabo. So le ye-mitochondria
bathi is useful for tracing i-ancestry. Okuwukuthi nakwi-evolution sisazofunda nge-mitochondrial DNA. Isetshenziselwa khona, let's say like maybe uthola amathambo, yabo mhlawumbe like inamathambo agqithiwe kini, mhlawumbe ngizothini, maybe nje uthola ugandaganda ugubhekini nje ngandlela thizeni ngathi usuzenzile iy'ngadi and then nithola amathambo omuntu, and mabe wabheka lo mathambo la walo muntu lo kutholakala ngazuthi umuntu wesifazane, then-ke mhlawumbe senizokwazi ukuthi nithole ukuthi maybe akugogo kagogo kagogo, eyi leyo there's a part ikhuluma ngayo kwi-evolution, okuwukuthi nayo isazofundwa as unyaka uqhubeka i-evolution. But i-DNA itholakala ey'ndaweni ezimbili ngaphandle kwe-nucleus, then bese itholakala nakwi-nucleus, ne? Okay, so mase sikhuluma nge-structure sayo i-DNA. Ithe i-DNA iwu-double helix, ine-helical shape. Iyinto nje etwistene kanje. Unfortunately, I don't have anything etwistanayo. I did have like i-roller leli elithambile, yabo, but itwistekile nje ngale ndlela etwisteke ngayo. And then mase kuba naleza zinto leziyana, sorry, kube naleza zinto lezi engazuthi ziwulayini abathi kanje. You're asking yourself, kwenzakalani? Okay, kwenzakalani? Why imbala ingafani? Why ingazuthi amaphazela ahlanganayo? Yayibona nje yonke leyo into leyo. Okay, ngapha-ke sebesivezele sona, sesisimplify-iwe ukuthi lento esiyibonayo kahle kahle nayo yenziwe yilokhu, yabo. Ngithe kuwena i-nucleotide iyi-monomer. I-nucleotide iyona esakhela i-DNA, but hhayi eyodwa. Udinga ama-nucleotides amaningi ahlangene ukuze kwakheke lento ebiza nge-DNA, yabona. Ngithe kuwena une-phosphate group, ngathi unoshukela, une-sugar molecule, uphinde futhi ube nani, ube ne-nitrogenous base. Ngase ngakutshela futhi ama-base awu-4, u-adenine, u-guanine, u-cytosine, no-thymine. Now, ku-DNA, ushukela onawo ku-DNA ubizwa nge-deoxyribose sugar, ne? Deoxyribose sugar. That's why ibizwa i-DNA ibizwa nge-deoxyribonucleic acid, ngoba inalo washukela ubizwa ngo-deoxyribose sugar, ne? Okay, so bese uyazibuza ukuthi okay, shuthi lama-nucleotide axhumana kanjani, like kwenzakala kanjani, like vele kuchagwane nje, vele kuhlanganwe nje kube yinto ende. Okay, so the question-ke yaloko omunye umuntu angazibuza lokho ukuthi kwenzakalani kanjani. Why manjena kuno-A, kuno-T, kuno-G, kuno-C, ngikuzwile ukuthi uthina, u-adenine, ngizwile ukuthi uthe u-thymine, ngikuzwile, yabo, ngiyizwile yonke leyo into, kodwa yabona kwenzakalani. Okay, i-nucleotide yakho iqala la, ne? Sewubani, u-phosphate group, sase sathi ushukela wakho la ubizwa nge-deoxyribose sugar, and then masuba ne-nitrogenous base yakho okuwubani, okuwu-adenine, ne? And then mase yabuza omunye ukuthi hawu, okay, naye enye i-nucleotide ngapha, uno-phosphate group, ngiyawubona ushukela, okay, ngiyawubona, sengiyazi ukuthi yini, and then futhi naku i-nitrogenous base iwu-T, kusho ukuthi ubani, uthymine lo. Okay, bese yabona ukuthi okay, kusho ukuthi ungitshela ukuthi wena kahle kahle u-adenine kufanele ahambisane nobani, no-thymine, ngoba nala the same thing kwenzeka kanjalo. Nangapha futhi ngenzansi it's the same thing. Oh, okay, alright, okay, ngiyabona. Manje-ke yini lena-ke lelana-ke lelana inhlangano le. Okay, yeah, le i-weak hydrogen bond, ne? Bahlanganiswa i-weak hydrogen bond la phakathi kulesi strand, size kuhlangane nje, kuze kuhlangane nje la.
Lama-nitrogenous bases akahlanganiswa yini? I-weak hydrogen bond. U-guanine wakho uzophera nobani? No-cytosine. Okay-ke, manje mina uma ngifuna ukuzipherela-ke u-adenine ngimphere no-cytosine, manje ngizoshawa yini? Yebo, uzoshawa. Mese ingane iyabuza-ke, hawu, ngobani futhi manje? Ngobani? Wayengamphere uthayimini noguanine, ngizipherele u-adenine noguanine, why manje kufanele kube specific? Why kufanele kube yilapha? Bobo, yabona ngale ndlela le, okay. So la usutsheliwe ukuthi-ke your DNA structure, it consists of ama-monomers called nucleotides which link to form ama-long chains. Ngishilo ukuthi ama-long chains, ne, long chains. Kufanele ukuthi kube i-long chain ukuze kube lento esifunayo, ukuze uphile ube kahle ube right. So ushukela bayakutshela ukuthi yini? I-deoxyribose sugar. Okay. Alright. Ubuzile kumntana ukuthi-ke, hawu, why manje mina ngingakwazi ukuzipherela nanoma ngabe ubani, noma ngabe yini, noma ngabe kanjani? Why fanele ukuthi u-adenine ihambiselane no-guanine? Why kumele, yabo, kanjalo kanjalo kanjalo. Mhlawumbe omunye usa-confuse-wa yiyo into ukuthi why, yabo. Okay, ngoba nalapha kutshela ukuthi ni always links nalo, yabona. So u-adenine u-complementary we-thymine. Now ngizokuchazela ukuthi-ke why sithi u-complementary ku-thymines. Kuyona yonke lento njengoba behlangene kule ncwadi ayikho lento le e-specific like isichazelayo ukuthi why, yabo. So ngifise ngazi ukuthi ekuthiwa for mhlawumbe umuntu ongenayo incwadi, there was a part ebikade ikhuluma ngalokho. Okay, futhi ayikho la, but kunento ebizwa ngama-purines, kunento ebizwa ngama-pyrimidines. Okay, let me see if I can try to find incwadi that has leyo yinto leyo. Okay. Okay, so I've checked. Right, ayikho, but then abantu who are using iy'ncwadi lezi like zesikole nokunye nokunye kukhona, but okubalulekile-ke noma sesingasachazanga kakhulu, but abanye bama-purines, abanye bama-pyrimidines, of which leyo yinto angiboni ukuthi uzoyibuzwa. I don't think ukuthi uzobuza ngama-purines, ngama-pyrimidines, ukuthi ubani, excuse me, ukuthi ubani uphera nobani. Nje just wanna know ukuthi u-adenine uhamba no-thymine, guanine uhamba no-cytosine ngaso sonke isikhathi. Just know lokho, ne? Just know ukuthi njengoba beme kanje akukhona ukuthi ni u-adenine uphera no-guanine. No, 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 no. Mhlawumbe ungabuzwa kwi-test, or mhlawumbe i-test eyenziwe uthisha efuna ukubona ukuthi like, yabo, noma i-quiz, yabo. But kwi-exam you will not be asked leyo yinto leyo. Okay, so bengishilo ukuthi ama-nucleotides akho ayahlangana kule side elingapha nale side elingapha, ayahlangana ama-nucleotides akho, ne? Ama-nucleotides akho uyazi ukuthi ushukela, u-phosphate, kanjalo kanjalo kanjalo. Balike behlanganile, balike behlanganile, balike behlanganile kubona bonke.
kunama-nitrogenous base pairs, uguanine, ucytosine. Nengenzansi, uthymine, u-adenine, yabo, kanjalo kanjalo. Cytosine, uguanine. Zonke lezi zinto like zixhagene kanje, zibambene zonke ziyehla, zifoma i-strand esisodwa, kuphinde kufomeke futhi esinye i-strand. Lezi strand lezi zombili zihlangene, zihlanganiswa yini? I-weak hydrogen bond. I-bond ibizwa nge-weak hydrogen bond, ne? Sharp. Okay, and then you have i-role yani ye-DNA. Ngishilo ukuthi i-DNA iyona kahle kahle sakhela impilo. Uphila ngoba une-DNA. U-exista nje kulo mhlaba as umuntu ngobani une-DNA. Isilwane si-exista ngobani sine-DNA, yabona? I-DNA njengoba kuthiwa i-code of life, okusho ukuthi ukuze uphile, like unamehlo, unekhanda, uney'nwele, unezandla, umzimba wonke, igazi, yonke into, ingenxa ye-DNA, yabo, ne? Phakathi-ke kwi-DNA unama-genes. Njengoba kade ngishilo ukuthi kuzothiwa ufana noma wakho, uphinde kuthiwe ufana nobaba wakho, yabo. Phinde futhi mhlawumbe kuthiwa ufana nobabili or uzimele wedwa eceleni kodwa futhi unebala lama wakho. Yini-ke yenza lokho-ke? Ama-genes, ilento esibiza nge-gene. Nali-ke futhi-ke liyabuya leli gama labani? La-hereditary, yabo, la-hereditary. Masibuyele emuva, kuthiwa i-hereditary, genetic information passed on from i-parent to offspring. Okusho ukuthini? Angazi noma ku-right yini mengithi ulibofuzo. Ulibofuzo, angikho sure, ngisazobheka lokho ngoba ngifuna ukusebenzisa igama elingekho lihle. Ngiyacabanga ukuthi ulibofuzo oludluliselwa kubani? Kumzali elisa enganeni yakhe. Okusho ukuthi into njengefa, or makuthiwa nje okay. Makuthiwa kodwa uyadluliselwa into ebekade kuyimzali wakho, yabo, like uthola ifa, udluliselwa into ebekade kuyomzali iya enganeni, yabo. Kodwa lokhu kuyinto eyisiqu sakho eyakha wena, yabo. I-DNA, ama-genes, ne? Ama-genes-ke yiwo asakhela lento le, ukuthi yiwo kahle enzela ukuthi usibanibani uzoba ney'nwele eziwukuthi. Mhlambe uma wakho uney'nwele ey'bovu, ubaba wakho uney'nwele ezimnyama, yabona? Awukwazi ukuthi uqhamuke usuba ney'nwele eziyi-yellow wena. Leyo into ayenzi sense unless kube ne-problem ebekhona, ne? Unless kube ne-problem ebekhona. That's why sometimes abantu athi umuntu le ngane ayifani nami, le ngane ayifani nawe, ifana nobani, yabo? And ayifani noma, ayifani futhi nobaba wami, beyabani le ngane, bese kwenziwa i-paternity test. Because ama-genes ami, awabazali bami, iwona ekuzofanele ukuthi, ngizothini? Kufanele ukuthi aziveze enganeni yami. Kuzofanele ukuthi aziveze. Kufanele kube khona okukhona okushoyo ukuthi hhayi ngeke usibanibani. Njengoba eme kanje, njengoba emfishane, njengoba emude, njengoba eyilokhu. Ingenxa yokuthi uzalwa yimi, mina ngizalwa umawo kanje kanje kanje. Because it happens ukuthi umntwana avele afane nogogo. Avela abugogo nje. Avela abugogo straight. So, yeah, ama-genes-ke ngizothini? Ayileyo phathanyana, leyo ntwanyana nje encane esiye siyithole kwinto ebizwa ngama-chromosomes. Nokuthi sisazofika kubona. Esiyithola lapho ekuyiyona nje esitshelayo ekuyiyona nje esitshelayo ukuthi usibanibani. Uzoba nje usibanibani, uzoziphatha kanje usibanibani. Not ukuziphatha as in i-personality, no, kuronge lokho. But ikona esitshelayo ukuthi usibanibani uzoba uhlobo olume kanje, usibanibani umfishane, usibanibani wisidudla, usibanibani, kungenxa yama-genes, ne? Kungenxa yama-genes.
So la kubhalwe ukuthi i-behavior of i-organism. Not exactly lapho ukuthi umuntu umuntu oyiphaphele, umuntu onamamuthi, uyayibona leyo nto leyo? No, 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 hhayi ngaleyo ndlela leyo. Okay, so sesifike ekugcineni-ke la, sesifike ekugcineni. So ama-genes, sorry, i-DNA yakho ibalulekile, like kubalulekile ukuthi ube ne-DNA. Like i-DNA iyona yonke into. I-DNA iyona yonke into. Ngaphandle kwe-DNA angi-understand ukuthi uyisima kanjani ngokuthi futhi i-DNA. Like akukwazi ukungabi na-DNA kodwa bese kuthi uyaphila, uyaphefumula. Umzimba ngakho ukwazi ukwakha ama-proteins. So i-DNA ibalulekile. So that's why sisanama-significance e-DNA, like nokubaluleka kwayo i-DNA. Like khona lento esazosibuza ukuthi i-DNA ibaluleke ngani, yabona? Nje yonke lo yini. So la sekubala-ke ama-main functions of i-DNA, ukuthi i-DNA kahle kahle yenzani, njengoba ikhona yenzani. Ukontrola ini i-functioning yeseli yakho. I-DNA iyinkosi, iyi-leader, iyi-king kuyona yonke into eyenzekela kwiseli yakho ngaphakathi. Ngibale ini ukwenzeka kuma-proteins enzeka kuphi ngaphakathi kwi-DNA yakho. Nokunye nokunye okwenzakalayo kwiseli i-DNA ewungqoshisheleli, yabona? Yeah. Then kuthiwa regulate i-function. Usually masikhuluma nge-regulation of which sisazofika naleyo part leyo yoku-regulator, but it has nothing to do with ama-cells kakhulu nama-genes. It's just nje ngaphakathi lomuntu homeostasis nani nani. But okubalulekile ukwazi lokho ukuthi i-DNA iyo le enale information le yokuthi uzothini, enale information yokuthi usuke kuphi, njengoba uzalwa usibani bani, ufana nobani, nokuthi kunale information le ukuthi nonke mhlambe owabaningi benu kini ninayo, yabona? Ninayo nonke kini. Mhlambe kungabe uhlobo oluthize le-blood type, mhlambe i-skin color esithize, yonke lo yinto leyo DNA. Okay, so nayi-ke enye ividiyo la ozoyibuka i-structure just click on la, ikise straight to YouTube, and then uzofunda-ke ngokuthi i-structure senzeka kanjani, qahamuka ngapha nangapha kuhlanganiswe with hydrogen bond. So yeah, uzokufunda lokho. And then la you have activity 1 wakho. So siyalebhela-ke, kuthiwa lebelisha u-part 1. Uyazi wena u-part 1, ngitsheliwe ukuthi u-part 1 yini, ne? Asikho isidingo sokuthi ucacise ukuthi njengoba wazi ukuthi yini ucacise ngegama layo, asikho isidingo. But la njengoba kunale letter le kanje, fanele ngabe uyazi njengoba ku-G uyini, ngoba ikombe yini le iqale ngo-G kulesi strand esime kanje, uyakwazi lokho. No-number 2 ngisho wena ukuthi uyamazi number 2 usufundile. Bese kuthiwa-ke nikeza-ke inamba yama-nucleotides owabonayo kule diagram. Uyayazi i-nucleotide ukuthi iqalaphi iphelaphi, ne? So uzokwazi ukubala ukuthi i-nucleotide eyodwa, yabo, iqala kuphi, i-nucleotide esibili iqala kuphi, kanjalo kanjalo. Bese uyangitshela ukuthi mangaka ama-nucleotide onawo kule diagram le esiyibonayo. Bese kuthiwa name 2 places in an animal cell where i-nucleic acid may be found. So maybe it's i-nucleic acid, babuza ukuthi njengoba kade sikhuluma nge-DNA, i-DNA iyona i-nucleic acid, ukuthi itholakalaphi emntwini noma esilwaneni, iseli yakhona siyithola. Ngishilo ukuthi siyithole endaweni ezinjani, ezimbili. Mase bathini, how i-shape yale molecule esiyibona la, i-DNA ngithe injani, igama lakhona.
bese-ke lana-ke uzobe usu-draw-a. So lento into ongabe usuzenzela yona wena eceleni, yabo, esayidini nje, uzidwebele ubone ukuthi uyakwazi yini ukuyidwebela i-nucleotide, yabo. 'Cause angakuthesta uthisha eklasini athi sidwebele, of which-ke fanele kube into elula, yazi ukuthi inani, inani, inani. Bese bakutshela ukuthi i-nucleotide efanele i-nucleotide ozoyidweba kufanele ibe ne-nitrogenous base eku-adenine. Ungabe kona usufaka enye esingayazi. Utsheliwe ukuthi fanele ibukani, fanele ubu-adenine. Then u-11 marks wonke sekuwowakho. Simple kanjalo, ne? Then-ke okulandelayo-ke sizobe sesikhuluma ngo-RNA. Ngithe uno-DNA uphinde ube no-RNA. Alright. Mm.